into eyishiwo kudala seyiye emabhungu ethi umakela lobethi uthi izindaba kini konje kanje umabhelo uthi sekakhelene abethi yekele liniza sinanda olindaba sengithola phesheya kwelwandle mangenzinto emzini kaBhombela emzini kaMkhulilanga emzini wenyanga izini emzini kababa uthi ubani alofanele lezi zinto manithi lina onjena siyakabuka vele nafika ningazi ukuthi ngizokwenzani la nafike nabona unyazi manje lezi inkinga wona seniyakabuka manje ake nibamba amadoma madoda baba namafolo singagijimi kakhulu imina fanele ngigijime nilandele mina yonke imizi nemkhuba yakhona nemithetho yakhona manje mawufica la ekhaya senza ukuthi hayi phela siyona impuphe usiyazenzela senzelo amen kade ethi omunye umuntu la eredweni bekhuluma iqiniso ethi hayi kuyiphutha ukuthi uthi wena Mfundisi uthi umdala kwami ufuna indoda ayingenisela abadala bakini bayazenakho abadala bakini lendoda so uyabona nje inhlanhla nizoyilahla kanjalo ukuthi uthi ikhehle lizala ubaba wakho alimezwe umuntu wakomunye umuntu ongambonanga mhla esadela kodwa umile lapho umemeza ikhehle lidala la ekhaya uthi alingene namuntu aliphume mina ngithanda ngitshela njalo kuyacala ngibona kungcono ukuthi umuntu ayingenisele yena mawumemeza ikhehle lakini liyakuza manje mawuzothumela omunye umnomzana bese vimba ngobhoko emasangweni amemeza ikhehle lakini bese uyabuya la uthi bese uyabuya uzala onyazini ulokuthi unike baba uzobika la kuthiwa abadala bangena bese ngithi babe ngeliswa ubaba uthi hayi ngathola umshumayeli lana khaya nangelisa bakubo kubo ngempela iqiniso uyabona liselo lekhaya lisizulu akuthi ukuthi lisizulu futhi ngithi uxoxa indaba encane kanjani khona izihloko zethu la sasiyayi iseyinsizwa nathi yaze siya lapha sithunga ubaba bathi asiye lapha ezihlobeni zethu sizobahlabela imbuzi wakwazi khapha imbuzi uthi namkhumbula lo mfana lo kwakuthiwa uMdumseni lo oqale wahamba nani shozi wakaDube wayiphuza kakhulu itiye uthi into edala aliphuza kakhulu itiye wayade phuza kakhulu utshwala wasethi ubaba yena uzasambela uhambo hayi uyitiye wayesaphula zathi ingane umtiye sasihlaba imbuzi sifake endizeni hayi zaxapha la ekhaya kunomfundisi waseZayoni babiza iZayoni la ekhaya ehlobeni zethu hayi yavutha imbuzi ethe ingakavutha imbuzi wathi sesishilo lo wathi umzala wami umzala asikwazi singadikadiwa imbuzi sibili sidliwe iZayoni ngithi mina uyadlala phela asikwazi singahlisi imbuzi umuntu ehlele endlini lapha isibili sidliwe zani sishisa amalahle la uzingane sibili sishisa asayidlala sayishaya yaqhamuka imbuzi malanga yentsha benjenganani nje kanje
iphethe plate bafika kuthiwa yena kanti utawubona abafana yini abazokwenza lawo ke lomsebenzi sesishaye savale isibili Kabe ngifuna ukuthi njengoba ngixoxa lelo daba lami nginiboneni mamatheko. Amen. Hayi. Nawabona damaphondo. Ngatheza kabi. Manje ke sengikhathele manje ukuhamba ngamathayi phansi manje ngihambiseni ngimoyini manje Yadala. Uyabona ayifuneki into othi uyigibele umgwaqo wayo ungawuboni. Ngoba sasagibela nebhanoyi. Ngathi wena lihamba kahle ibhanoyi. Ibhanoyi lihamba kabuhlungu lidlula imoto. Dike ligxuma ibhanoyi nawe. Indawo yande lilogxuma. Uthi imoto isihlongo kakhulu nebhanoyi, ibhanoyi uthayela wakho namncane. Manje uyabona noma asibuye nathi phezulu. Papa. Yamana zathi amagwala kanje. Ngaze xakeka belo ukuthi ushembe kwani lo. Weshembe manje bani. Ngithi bana Zaretha ake ngibonge ngiswele imilomo ngoba into enjena awazi ukuthi ibongwa ngayiphi indlela ngoba mina nginiphi lutho cha nina ngipha into ebonakalayo imoto mina nginiphi into eyodwa ukuthi inkosi ukubusisa Yona manje ngumuntu nje impela nje ngani noma izitha zingivuela mhlezeni nami yikubonye ukuba unyaze yakwandeli bani Ibona nje manje ngishayela imoto enje. Hayi scraper. Hayi nokulu bonnet ulokuqukuqa la yena. Sebesha abantu naku sivula bonnet siyaquqa. Hawu. Ushembe ufele imoto yini. Bayahlupa noshembe ukuthenga amasekeli. Ngiyayiqenya ngani mana Zaretha.
impitshana kanje isiphele iCovid. Hayi isiphitshana wasithanda wena sinandaba neCovid. Ngiyanicela ke ukuthi wonke umuntu la nobe nenkani kuhlanganisa izandla ukusenziwa lo msebenzi. Kodwa naye ngoba beyifaka ingubo emhlophe inhliziyo phakathi ngayo ifanele mayivume. Sizosuka sithola na isibusiso. Kodwa kuye ngokuthi ibusiso ayilingani. Isibusiso umthetho usiyasetshenzela. Amen. Kodwa kufanele phela simnike. Ngoba nabafa behlupha uBhombela. Imndeni yabe yafika izobacela intethelelo ngeenkomo ngeimbuzi sibanike. Amen. Kodwa onazi unenkinga. Somnika nje kodwa unenkinga yena. Akadoseni engahlanye maNazaretha. Ke sithi khona ubumbano phakathi kwenu. Amen. Ngathi inhle kanje. Uthi wena bazoyidla imali. Yeah. Mabeyidlile bathi umnikelo ulandela ngayiphi indlela? Thiwa phela noyilandela iminikelo yenu. Hayi ngale ndlela yokuthi phela bazoyidla imali yeke bayidla. Yabona mayike yaphume phakathi yakho. Akuseyona yakho. Ufana nani? Kufana nokufuna ushintshe embengeni. Yeah. Awekho pheshiya. Kodwa ukushintshela. Uvele wazi ukuthi uzokuhlina uyihlolisa ngani imali yakho. Angiyanifundisa njalo. Yimina uthisha wenu. Phela usuke ekhaya wazi kathi uthi uwenzani wahlaba imbuzi wadla wabekela abadala bakini. Awuzange usho ukuthi uzothatha imali embengeni. Manje lo kade ecela ngalo 10 rand ufuna uthatha uba ushintsho wakho wena. Ecela ukuthi usizo olukhungethe umuzi wakhe. Ucela liphela. Ucela lo 10 rand wakhe wena. Uthi uyalivumela ukuthi uhamba nalo losizo. Neyimbuzi ke madoda lezi nithenga la ekhaya. Yazi wawethenga imbuzi la ekhaya. Fanele mayo 300. For 10 rand. Woyisusa zonke izici kade zikuyona. Amen. Hayi vele uyithenga nje imbuzi. Kophela abantu laba. Uyazi ezinye izinto la kubantu. Wayibona izonikela la kanti ikhifa ngamathi usuku bonke le mbuzi. Phela asebenzisa uvaselina sonke. Namanzi akusiwe. Manje uyayithenga le mbuzi le. Kwenza kumunye umngane wami la saxabana naye komunye unyaka. Uthi hey manje enhlanzi ngithenge nalo ikhude. Uthekelele ikhude uthi ngiyokwenzela ukhokho wami umsebenzi. Ngithi mina ngiyokwenzela ukhokho wakho umsebenzi ngekhude mhlawumbe ayengayidlisa inyama yenkukhu. Kufanele uvele uyeke noma uyothenga inyama ebhusha ose kunokusa ekhaya. Ngiyacela ke maNazaretha. Njengoba nginibona ihlangane kanjena. Kungekho ngisho
i-social distance. Ngicela ukuthi nihlangane kanje unomphela ungaphinde nidedelane. Sekuthi bonke abanosizi masihlangane kanje sizoceba lona usizo ukuthi sicela ukuthi uNkulunkulu aliqede usizo. Nalabo ke abafakile wayefaka okuncane yazi uzokhulu. Amen. Uthandeni ngithanda ngalo maNazaretha. Alunganiswa nalutho. Uyabona abantu abakwazi ukuthenga imoto. Abagcina ngokuyoyithenga. Abo no besonde bayithinta Tommy uthithana imoto wababa wena. Kwenza ukuthi imoto wababa. Kodwa ayithengwa yibona laba. Nasendleleni. Angeke ngibalift. Noma ngifisa ngibalift indawo yabo. Sebawusebenzile umsebenzi. Bayazi wayibona. Kahlale bengijekela hlale kwashiya ngazo lezi moto. Hayi nangimina madoda awazenzekela wayisho ixoxa. Wazenzekela. Kodwa awawo. Into enzima kanje. Ibe yinhle futhi. Cela ke mina into enzima kanje ibe yinhle futhi. Asiphatheni kahle nathi. Ngelinye ilanga ngeminye iminyaka kwabafuna ukukhipha uthuli lo sihlalo. Base behlangana amadoda. Athi phela azange nathi baba baje sicela ukuthi sihlakaze ikomiti. Awu lihlakaze ikomiti sekonakelipi. Bathi bona hayi manje baba kusasithethe kuba uthatha 5 years. Ngithi mina kanti ukhongolose into. 5 years kanti ukhongolose into. Ya ngimpikisa ukuthi nihlakaza. Seboneni. Impendulo ayikho. Ngithi mina ungalibhidliza nebridge sayiwelisa imoto iwela lapha bese ubhidliza. Futhi mawulibhidliza ibridge wenzela ukunika umngane wakho ithenda. Phela mawulibhidliza ibridge liphila sawelisela imoto wenzela ukuthi hayi oba khona umngane wami makhe ngizomnika le thenda angihlephulele manje ulithulwe engahlephuli yona into abamubi ngayo leyo. Manje labantu ababekhipha ulithula kusababunda. Ubuthula. Basefana labantu abebefuna ukukhipha. Babo. Banzwathwa kumukubhika bizayo. Abasekho la ebandleni kodwa emhlabeni basekhona.
kulukhulu kuba indoda hambe iwindoda iphinde ivuke kwesho lo umuntu wayicula ethi indoda iwa manje iphinde ivuke kodwa ayivukele entweni enhle mayiwile ifuna ukubuye ilulekwe bese iyavuka mayiwo iphinde ivuke ivuka nabo lo bomnyama ungaweli phezulu kwenikwe amadoda lo bomnyama ngoba idemon la ekhaya libaleki yabona makufe umuntu onosathane uyafa yena kodwa usathane bese uyazivungeza la ufune ikhanda ongasungene kulona ufithe kulona futhi ulithole usanike ukuvuma njengoba phela yini enivumayo asiyaqhabuka lokwenziwa unyazi akaze kwenzeke akaze kwenzeke selikwenzile unyazi pho uthini kwabani uzothiwa uma esigcwela iphume esigcwela iphume ishiyele lizafuna ukugcwaliswa ingoni mawuthi wona leli bandla uloni ngeke ulona leli bandla ozona wena nathi alifica likhona solishiya likhona futhi ngiyacela nje umoya wokuzwana amen yazi indaba zale kuleli bandla lethu isiphuma ngisho emaphepheni kodwa abanye aweza ufunda indaba yabo emaphepheni ezethu leyifunda emaphepheni suke ithathwa ubanike ezisemaphepheni ziyandizwa kodwa kula emadodeni amadoda asenazi ifuba asakwazi ukufihla ephepheni umuntu athulambile ufusuthe ngosephepheni hayi khona imali abanginika yona ngenziwa indlala ngilambile kodwa uya lapha ephepheni bese kuya ngesikhaftini uzokufeza la phela khona ngaphakathi awuyazi khona amadoda angenalutho ono blanket isipoto esincane esigugile isincane sika iskaftini ispoon hayi kusenuza la uyalala ebusuku noma ngalali ke ebusuku abeke khona lemhlangano yasebumnyameni kodwa mase phumilanga azela azofaka phali 6 simnike ngoba thina sabodli beyindandana simnike emini sitambo anikwe nesokulala futhi anikwe kodwa lo muntu akamthandi lo muntu omondlayo kodwa ungathi awumthandi ngezani kuwena ngoba sibaningi nje sibangaka yahoba umuntu mayele ile nhlobo yabantu wethuthi indaba uthi ubone ephepheni nawo nayo indaba hayi ngiyacela ukuthi umkhulu bami babe nani ngezikhathi zonke amen
bese bekhumbula nalabantu abafuna imisebenzi. Nalabo makoti abanenkinga yokuthi emzini bangabathola abantwana babamukelisa. Lo enikwenze kumina la kulokusa kwanamhlanje nokuhla kwanamhlanje ngiyangiwenzi kumina kuphela anokwenza la kwabanye. Unganqeni ukuthi amakhelwane mabe ngenayo impuphu wena uyiNazaretha onayo ubananela. Hayi uthi ubananela ungabusayilanda futhi. Kushuthi mawunika abantu abaswele. Uyabona ngesikhathi isalukwazi noma isalwazi sisasebenza sahole kabantu. Usinika leyo ndishi ebusithi ngiyacela mntanami inkosi ibusise ikhulise. Ekukhulu lowo. Ungathatha ukudla yokulahla esicilotini abanye abantu belambile kube ufake kube mhlophe. Akube mhlophe ingubo kube mhlophe inhliziyo. Niyazi ukuthini? Nawo nyaka ozayo ngoba ngimela kulethe inkomo la. Enye imoto futhi la. Hayi kulinyanga izolo wayenza lento. Hayi abantu bangafuni ukuthi umlilo. Abantu bangafuni ukuthi umlilo bebeke izandla. Umlilo uyashisa uhothela kude. Uze istim sound hayi uza kahle. Mawubeka izandla zokoseka phela izandla. Nkosi nibusise.